Ngenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Babuqanga kule channel qinisekisa ucenzile subscribe. Thola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel. Inkampani-ke Indlamlenze Group and Production isiveza ukuthi noma-ke sekufika isikhathi la kuphela khona isivumelwano phakathi-ke kwabaculi abangaphansi kwale nkampani okuwumkhulekelo kanye nensizwa-ke okungosikweletu. Le nkampani iveze noma-ke iveze lokho namhlanje ekhasini lakwa-Facebook, iveza ukuthi-ke sekuphelile-ke ukusebenzisana phakathi kwala maciko-ke awuthuzo. Khumbula ukuthi le nkampani ayiqale-ke ukusayina abaculi njengoba sazi ukuthi insizwa umzukulu noDumakahle babe ngaphansi-ke kwayo-ke le nkampani. Usikweletu-ke nomkhulekelo nawo futhi bebengaphansi kwale nkampani. Namhlanje sekuvela indaba zokuthi abasekho ngaphansi kwale nkampani. Isivumelwano kade besebenza naso noma kade basebenza ngaso sesiphelile, sebengakwazi ukuthi-ke bezimele. Ukhakhayi seliqinile ngokusho-ke kwenkampani-ke okuyi-IGP. Ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho novo lwakho ukuthi wena ucabanga ngani ngalolu daba. Ngabe mhlampe kusazokwenzeka ukuthi i-IGP sibone mhlampe isebenza nabanye abaculi noma isayina nabanye abaculi abahlukene njengoba sazi ukuthi sekujwayelekile ukwenzeka ukuthi besayina nabanye abaculi. Ngabe mhlambe kusazokwenzeka ukuthi bephinde besebenze nabanye abaculi. Ahlala lapha ku-comment section ngezovo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabanga ngani-ke ngalolu daba.